Lona ugogo uSarah Ngcobo. Le ntombi endala ayenzi ke izinto ongalindela ukuthi zenziwe umuntu oseneminyaka elikhulu nantathu. Ungomnye wabantu asebekhulile kakhulu kulesifundazwe. Ngithi abantu abamanize nifuna ukuba nibe ngangami. Nize nihloniphe ngisho umhlabathi ngisho intuthane ngisho isilwane nihloniphe. Niyokhula ke bantu abami nibe ngangami. Usuku lukagogo luqala ngomkhuleko bese eya kozivocavoca. Ugogo wabusiswa ngabantwana abayishumi nomuvo. Kepha ke manje usesele noyedwa. Intombi endala ithi kulokhu okuningi esikubonile emhlabeni ukubhebhetheka kwe-COVID-19 yikhona okunzima kakhulu. Makuthiwa sigeze izandla. Asifaka ama-maski. Sisule nale mithi esula izandla. Bathi mhlawumbe masingabalalela sizwane sonke sibambane sonke mhlawumbe uNkulunkulu angasizwela lobhubhane anqamule. Abadli lokudla okunamafutha. Ungangokuthi ngisho inyama akayifuni le nomkhwepho ufuna isifuba. Nami sengidla lonto nje seziyazi nezingane zengiphakela lonto. Udla imfino. Ugogo Ngcobo uthi yize seziziningi izigameko asezibonile edla andlamvana lapha emhlabeni. Kepha uthi yena akaziboni futhi akasithathi njengomuntu osekhulile. Uthi ke kungakho ezoqhubeka nokwenza izinto ezimjabulisayo. Awungiphasela ke gogo nazo. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseKlaarwater.